Ngizonibingelela abalandeli uSibani Media. Kusewuyena ubonga lo kaMkhize bafowethu. Ngizothanda ukubonga bafowethu kakhulu uNkulunkulu esigcinile. Uzokushaya lesi sikhathi bafowethu. Baningi ade befisa ukuthi baficwe leli thuba kodwa libaficanga. Angiqondile ukushumayela ukuthi ngumuntu okholwayo bafowethu. Ngibe ngithanda ukudumisa uNkulunkulu ngasikhathi zonke ngoba uhlale ngivikela. Ngibonge nothando lweni bafowethu nisipha lona. Bafowethu sifonele uNompilo la. Sifone uNompilo bafowethu. Unempilo. Hayi ngoba ngihleka bafowethu. uNompilo kuneyinkingana azenzile. Kodwa ngoba ukhona eduze kwami uzochaza. Ngixolise ngokuhleka bafowethu ukuthi isitori sinokuhlekisa okuncane. Ngoba ukhona nawo uNompilo bafowethu uzochaza ukuthi yini idatha ezabhalele iSibani Media afune usizo kusona. Nompilo unjani? Ngiyaphila unjani? Ngikhona sisi uyena ubonga lo waSibani Media. Yebo. Obombhalelile ucela ukuthi azokusiza mama mhlambe. Ucela ubingelela ababukeli beSibani Media abahloniphekile. Mase uyachaza ukuthi yini idatha uzogcina ubhalele iSibani Media. Yebo. Ngiyanibingelela ababukeli ngokuhloniphekile. Igama lami nguNompilo Ndlovu. Ngibhalele la kuSibani Media ngoba ngifuna ukuthi nizosilungisela inkinga ephakathi kwami nosisi wami. Inkinga ephakathi kwami nosisi wami kuwukuthi usisi wami benomuntu wakhe oyiblesser kuyena. Athi mangabe emfonela kumina angamtholi ngoba usisi wami nomuntu wakhe oyi-straight. Manje mangabe semfonela ke usisi wami leke engamfuni wagcina ke seyithathele mina ke sayithandanela ke naye ke nalo ke iblesser lakhe sasimele sithandana kanti usisi wami uzobamba ngagula ke ngahamba ngaye enyangeni ke ngathi mabe ngifika enyangeni ke kwathiwa usisi wami khona into angenze khona into ayifakile elokhuzeni ezowenza ukuthi mangabe ngilala naleli blesser lami ngibe nenkinga ngaphansi. Imake ngathi nginokudida kancane emagatsheni ubhale uthe ukhazini wakho manje ukuthi usisi wakho Ukhazini wami. No. Unhlala naye ndawonye. Yebo. Abazali mhlambe bakhona noma wasekho? Ukhona uma kodwa futhi bengazi ukuthi sengike ngabhala ukuthi sengike ngaya kumuntu. Mina siswami into oyibhalile ngiyayiqonda futhi sengiyayazi. Yebo. But imibuzo enzobe ngikubuza yona ngibuzela umuntu olapha ekhaya ozobe bukela le show. Yebo. Kuze naye ezoba clear ukuthi kwenzakalani. Okay. Yebo. Uthe usisi wakho kunomuntu okade emfonela kuwena. Yebo. Yini ebidala ukuthi amfonele kuwena usisi wakho umuntu wakhe? Ingoba bene-straight sakhe lona nje bekuyiblesser lakhe athola nje eceleni manje iblesser akanikezanga inamba yakhe ngoba kuyukuthi yena unomuntu wakhe afuni amfonele efonini yakhe wamnikeza inamba yami. Lo mbuzo ngubuzela umkhulu nogogo ngoba thina bafowethu sinanababukeli bogogo abasibukelayo nomkhulu. Abazoba nenkinga ukuthi yini iblesser umuntu mhlawumbe onjani umuntu owaphesheya umuntu onjani oyiblesser mhlawumbe. Iblesser umuntu osuke kwenzela yonke into. Umuntu osuke kwenzela nje yonke into. So iblesser bilifona kuwena ngoba kubalekelwa ngoba yena une-straight sakhe unomuntu wakhe athandana naye straight sakhe manje benomuntu wakhe bayathintelana amafoni. Manje kwesemnikeza inamba yami ke ma bekhuluma ku-WhatsApp bebekhuluma efonini yami yonke into bebenza efonini yami. Manje le blesser leli alazi ukuthi usisi wakho unayo ifoni yena. Bengazi ukuthi unayo ifoni. Umthola kanjani ke wena umthola ndlela no Kate Fine befona kuwena? Yini egcine ize wena attractor ukuthi ugcina uthatha umuntu kasisi wakho? Ukuthi phela bethi njalo mangabe emfonela ngimtshele ngithi nangu sibani bani efona athi ayongeke ngalo ngimfuni lo mina ngimthandi lo ngithanda imali yakhe kuphela. Njalo mefona kwesinye isikhathi afika azombheka noma ekhona athi awungiye athi hayi angimfuni mina lo mina into engifuna kuyena imali kuphela ukuthi alokeza ngala ngasekhaya ezongibheka. Lithe mase lifika ngelanga ke iblesser ke lizomfuna ke ngithi hayi angazi ngoba kodwa ukhona la endlini shothi akathanda ukubona.
lase lithi hayi ngeke ongcono yokushuthi angive ngiyikhulumele nawe-ke ngoba phela manje usisi wakhe asafuni ukuthi akhulume nami. Ayikhulumele nawe yini lafuna ukuyikhuluma nawe? Wathi phela ngoba manje ubevele ethandana naye usisi wami kusho ukuthi vele usangathandana nami ngoba vele saba ndawonye. Nami-ke ngokuthi phela nami bengibona ukuthi usisi wami umenzela izinto ezinhle nami ngase ngiyayithathela-ke. Oh wena nawe lo muntu awumthandi uthathwe ublessa bakhe. Yebo ngithathe ukuthi nje usisi wami ayikho into akade eyiswela. Yebo. Awumthandi. Wena umuntu awunaye? Mina nginaye phela umuntu. Imake sisi wami. Mawuthi lo muntu ugcine sethatha wena manje wenze njani nangomuntu wakho o lo muntu wena uyamthanda noma nawe uthanda imali yakhe? Bengivele nginaye umuntu yikona ukuthi bengingasagxilile kuyena. Lona-ke kodwa-ke ngiyamthanda lo iBless. Umthandiswa imali yakhe noma? Cha ngiyamthanda nje ngokuthando. Yes. Kuze ngiyambona ukuthi unayo impatho. Yebo. Manje uzomisa kanjani-ke ngalawade ekhona? Lo kade ekhona vele besefana vele nomuntu ongekho. Kwavele besingasajwayeni nanokubonana singasajwayeni nanokufonelana. Yebo. Cha phela uzozwa nje lo muntu usifana suyamjithela mase yabuya. Hayi cha ngizomtshela phela mangabe sebuya ukuthi ngithi vele bungesenasi isikhathi sami. So-ke nje bungesenasi isikhathi sami sengiyitholela umunye umuntu-ke. Yini ungamali wena lo muntu okhona ngoba egcinini mhlambe ngaze gcina sokukhona ukuphuma kwegazi khona ofayo khona kanjani? Ngizomala kodwa nje bekufana vele nokuthi vele noma ngangamala ngoba vele kuyafana vele besingasabonani vele njalo besifana vele into yethu nokuthi into engekho vele. No into edathi ngisho njalo sisiwami umuntu wesilisa abantu besilisa ngiyabazi. Umuntu wesilisa uyilisilwane esinomona. Akafuni ukubona mhlambe umuntu ade ethandana naye especially maybe ingahlukananga. Impilo iqhubeka. Sengathi angabuya azomphazamisa afika adla ibhizi lo budlelwana alisenabo. Mase futhi aphinde yamshiya mise budlibhekile. Ngoba banomona benjalo nje. Ya ingakho ngithi mina mhlambe kungcono ukuthi imali kodwa phela ngisho ukuthi umali egcineni mase ublame mina uthi ayobhuti bongo wathi angimali cha. Ngifuna ukwenza lokho mekusuka ngaphakathi kuwena kodwa futhi mawubona ukuthi asikho isidingo sokuthi imali ungaqhubeka nabo bobabili. Hayi kodwa vele kusho sifanele ngimali ngoba vele nabe sefana vele nomuntu ongekho. Besefana vele nomuntu ongekho vele. Ngoba besingasabonani besingasafonelani ngisho nanjalo. Into yethu nje besifana nokuthi into engekho. So ready ukuthi sibize usisi wakho sikhulume naye? Yebo ngikambiza ikhinkinga. Ngiyabonga ke sisi wami ngicela usicelelele. Babukeli usisi wami usawubiza udadewabo. Bazosilandisa ngale nkila yitheka abayenzayo engazi ungayichaza uyithini. Kodwa ngicela vele bazoshiya sesichazeleke ngakho konke ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga. Bafowethu sibani imindi sengiphinde ngabuye. Kuseyona ubonga lo bafowethu. Insizwa yakamkhizi. Siswampink. Yebo. Unjani magatsheni? Ngiyaphila. Ngikhona nami. Ubonga lo kamkhizi ma. Ngaphansi kwesibani media. Ngebhayo lo sisi wakho la khona udatshana afuna ukuxoxa nawe kodwa ngaphambi kokuthi mhlamba akhulume nawe ngizokubuza umbuzo nembalo nje. Yebo. Usisi uPink mhlamba umuntu kanjani? Ngichazela nje. Hayi ngumuntu oright nje unomoya omuhle futhi. Understandayo. Usisi uPink unayo umuntu? Yebo unayo umuntu. Mhlambe ngoba ubonge engenayo umuntu nje ungamthatha ubonga kubo wakho? Hayi ngeke ngimthathe ngiright ngumuntu wami. Okay. Umuntu wakho mhlamba uhlala kuphi? Uhlala eMlazi. Ish. Okay. Yeah. Mhlambe ngibonana kanjani naye? Niyafonelana kwenzakalani? Siyafonelana. Okay, uthuna usizo umama kancane. Siyafonelana. Okay. Wakwachitha noma wazochitha? Ngiyachitha nje. Oh into yenzayo noma? Hayi into engenzayo kwamanje. Ungachitha. Okay. Ngoba ngicelile ioffer nje nami njenganemuntu ongenayo umuntu
wathi ngekwazi ukulukho nje nami noma kusilo wakusona lo khalo udlayo le nhlobo yami. Akuwona lo khale engudingayo. Hayi ngiyabonga amadlami hayi ngiyadla namandlovu man sorry. Nami kaNdlovu komalume. Bengifuna ukuzwa yini ukuthi okanjani. Siswami Sosiphinki. Usisi wakho. Kune story afuna ukuzokuxoxela sona. Angazi ukuthi kodwa sokuphatha kanjani. Nama ngisazi story. Ngizozwa ngayo istory esikanjani. Hayi akakhuluma isizwe. Okay. Nompilo. Ya siswami lana ngibe nenkinga lana ngoba ngigula kukhona inkinga enginayo ngahamba ngaya enyangeni inyanga yafike yathi inyanga njengoba ngigula nje wena ungenze lonto leyo. Ithi inyanga yakho ngangikwenzeni? Wawenzeni ngize ngenze lonto wenzeni wena? Ukuthi ngathatha iblessa lakho. Ulithathelani iblessa lami dadewethu? Bungenaso nje isikhathi salo. Uhlangana naphi nesikhathi sami nomuntu wami? Uhlangana naphi wena? Wena nje unomuntu wakho nje vele wena straight ngithi buvele udlala ngawo leli blessa lakho. Bengidlala ngalo phela mina. Angishongo ukuthi wena angiklepheleleke nawe udlale Mina phela ngengidlale ngalo mina ngiyakuthanda. Ay sis. Elami bless. Ilakho angiphiki ukuthi lakho. Nami phela nami ngiyakuthanda ngithi wena bungenaso isikhathi salo. Mina ke laselithi kumina ke licela ukuthi sizame. Sase siyazama ngase ngiyakuthanda mina. Ulokho kwenza kumina usisi wami. Ngusisi wakho awunawo nomuntu wakho nje vele straight. Nginomuntu wami kodwa neblessa lami ngiyalithanda ngoba lingenzela yonke into. Wena unomona wokuthi iblessa lami lingenzela yonke into. Anginawo umona mina ngiyakuthanda siyathandana nalo. Iblessa lakho. Manje wena nisiphi ke pho manje manje wena ubone ku right ukuthi uzungele enyangeni kuyenza lento enzile. Uyazi ukuya kwami enyangeni ngangiyoyiklina ngifuna iblessa lami linginake ngoba la lingasanginakile. Lazokunaka kanjani sekuthole mina ngoba phela manje besikuthole mina. Yes ingakho ke ngenyangeni ngoba ngifuna uphume kublessa lami. Ngayile phela wena kuyoyiklina kusho seblessini lakho eblessini lakho kahle kahle phela wena kusho ukuthi wena wawuye ngoba wawuyothakatha. Ngoba phela wena ngathi mengifika ngelanga ifonini yami ngoba ifoni yami bingenayo ipassword wena bukwazi vele wena ngisho ukuthi uthola bengikwazi vele wena pho ungakhuluma ingane pho nami ubuze mina ukuthi hawu wena usuxhumana kanjani neblessa lami ngowakini ke wena usungazungela enyangeni wena. Uthi ngowakini wena owakithi songaze ngithathele iblessa lami. Bungathandi nje vele wena iblessa lakho nje. Uhlangana naphi nokungalithandi? Uhlangana naphi nokungalithandi kwami iblessa lami? Wena ngithi mina phela iblessa wena udlala umona wokuthi iblessa lami belingenzela yonke into sewufuna lenzele wena njengoba selikwenzela. Manje ubona ukuthi mina ngizoyeka ukuthakatha selenzela wena into ongasayenza into ekufanele yenze mina. Kusho ukuthi fanele ngenze ngisho ukuthi nami fanele nami ngenze ngendlela yami nami fanele ngenze ngayo. Akufiwe dadewethu akufiwe ke sisi. Hayi kusho ukuthi nami fanele ngenze ngendlela yami yenza ke azisho mazisho. Hayi ngizowenza ke nami ngendlela yami ngizowenza ngayo kusho ukuthi. Okay siswami. Sisiphinki. Oqala nje usisi wakho uhlangana naphi nendoda yakho? Uhlangana naphi nendoda yami? No ngibuza kuwena. Sisi wakho uxhumana kanjani? Usisi wakho uxhumana kanjani nendoda yakho? Okay, bengifonelwa efonini ya sisi wami. Iblessa lami lengifonela efonini ya sisi wami because angithanda ukuyinika inamba yami yangempela ngoba ngine straight engithandana naso. Okay. Kodwa uyabona ukuthi ubani obasela umlilo? Uyena phela uthatha iblessa lami. Siswami, iblessa lakho lifona kuphi? Efonini yasisi wami. Ngobani? Ngoba ngifuna straight sami sazi ukuthi nginomuntu engithola naye eceleni. Ubani umuntu obasela umlilo ovutha manje? Wena. Imina kanjani? Imina kanjani? Wena qasona ungathi wena ungadlala wena ngomuntu wena okwenzela yonke into nami phela nami ngithi nama nginayo. Wabe soba nekheka kangaka wena yomuntu engidlala naye engidlala ngaye? Phela mina ngiyamthanda ngiyamthanda ke mina ngidlali nanhlobo. Uphi indoda yakho lothandana naye efishane? Iphi indoda yakho efishane othandana nayo? Angisenayo sathandana naye. Iblessa lakho lingifice ngivele ngisenamuntu. Manje ngoba usenayo wena sawuzozanyelwa imina. Ngambile mina ngayothola iblessa. Fanele ngibuyise le blessa ngilethe kwena. Ungizamelanga wena. Hayi kahle dadewethu unomona wena unomona. Uyaba lokho othi kade kukwenza. Uyaba lokho kade kwenza usazokwenza ke dadewethu. Ngobani? Uthatha indoda yami. Hayi shuthi nami fanele ngihambe phela nami. Uthatha indoda yami eyami ndoda. Uthole kanjani wena Sisiphinki ukuthi usisi wakho sekuchithela usejolana nendoda? Ngabona efonini yakhe. Ifoni yakhe ayinayo iphethini uyangena nje. Yes. Ngabona efonini yakhe ama message uthi awu udadewethu manje wabe sebekhuluma kanje nalo.
Yini idansi ungamconfront usisi wakho? Angifuni ukumkhonfront ngoba soxabana. Kodwa sisi wami umuntu obudedengu la wena. Ngiyakuzwa ukuthi uthi Udedingu. uthi sisi wami bobalekela ukuthi indoda yakhe ngoba iyawa ipage phone yakho ingakufonela iblessa kule phone yakho umuntu indoda yakho. Yes. Kodwa manje umuntu owenza yonke lento uwena ngokuthi unike umxhumanisi nosisi wakho. Ekugcineni nabo ucansi kuzogcina kwenzakala. Bengazi ukuthi usisi wami, Hayi budlale ngaye wena umuntu onezimali. Udlale ngaye wena umuntu onezimali nangina. Uhlangana nami nomuntu onezimali ngoba ngazifunela umuntu onezimali. Owami. Wamneza inamba yami ngithi wena. Kwafanele kwenzeke njani? Engithi ngiyacela ukuthi ngicela senze kanje. Nami ukuthi wena udlala ngaye. Wena wasudlala ngaye. Hayi wena unomona Cha nawo mona wena wayedlalela ngaye. Kusho phela wabo phela wena uhlanganapi nokudlala ngomuntu. Mina ngiyabona ukuthi owakabani umuntu odlala nawe uyamazi. Uyisifebe dadewethu uyazi uyisifebe. Angisona wena bana umuntu wakho mfishane lo ngagezi. Uhlanganaphi manje nalo wami? Angisamfunda lo ngagezi. Lo ngagezana manje. Ngithi nase ngitholela iblessa la elinginikeza yonke into. Sekukwami futhi ngawona ke usakuthola vele. Soke siboneke. Hayi ngempela sisobona. Soke sibona ngempela. Sisi wami Nompilo. Yebo. Ngicela ukubuza kuwena. Usithatha phe nje isibindi esingaka sokuthi udle umuntu kasisi wakho? Isibindi sokuthi ngidle umuntu wasisi wami. Yebo. Ngambona nje vele usisi wami ukuthi kushuthi vele akekho right for yena. Kanaphi engithi bengibuya nemali, bengibuya nemali kuthi vele wena bowunomona nalomuntu wasisi wakho. Cha bengenawo umona ngoba uye nganginomona ngabe lesikhathi nje kwaphela mhlambe unyaka wonke usisi wami edlalela ngayo. Engithi phela ubese kubalekile ushoti wakho. Ukuthi phela kushuthi kuye phakathi kushuthi ngangilokhuzane. Kushuthi nje ngabe kwathi kuqala ngabona ukuthi anasi isikhathi sakhe ngamkwayimande mina ngiyenza. Ingoba phela ubese kubalekile ushoti wakho nje basobuza ngesa mina kwiblazzer lami. Manje kuyiqiniso kangana nthi utiko losho wakho lo osho sisi wakho ukuthi bengasakuthandi kuyiqiniso singanawo bengasangithandi beningasibe senokuqaqana qelelana uyazi phangwasa abandawonye siyahlana endlini ngimxoxele ngwanayo siyaxoxelana mina naye ikhozi yakubanga ukuthi wena sowuvele sowufuna indoda yasisi wakho hayi akubanga iyona unomona okay umuntu wami ubengifakela 3000 Mengifuna imali nje ngizongifakela u3000 ngimtshengise ngimuphe ngimtshela siyikhiphe Emake ngizwe uphathi ukuthi uyagula content usisi wakho wenza ini kanjani usisi wakho Usisi wami walokhuza wahamba wayenyangeni wafika enyangeni kwakhona into ayitholayo lonto leyo ayitholayo walokhuza wakusho ukuthi wangilokhuza wanginika esikhona into anginikeza wona athi angiyiphuze ngayiphuza phana nami kwangazi ukuthi phana nami nginezo sisi wami ngathi mabe sengigulayo maseze ngilala ngineblessa lami nganenkinga ngagula inkinga kanjani nje uchazile mina ezinomuntu lapha ekhaya kusencane lokuzona inkinga kanjani inkinga ukuthi ngasi mengilala lekhuza kwakubaba nje la ngwanamanje nje kusababa nje akuyeke ukubaba sengihambe sengilokhuze nje babaphi ngaphandle noma ngaphansi ngaphakathi manje usizo mhlambe yalithola noma bongalithola yebo uthola bengakatholi usizo kodwa nje khona nje kodwa umuntu engekeni uthoza umsizi ngeke uzothole sizo khohlwa manje sisiwami uphatha kanjani usisi wakho egula kuthi angijombe kuthi angidize ngisola amaphiko hayi cha unenhliziyo embi yes okudlula wena awona bube ungasamthandi bengingasamthandi kodwa bengiyithola lento engiyidingayo ungatholi akusatholi lutho nje yonke into isitholwe yimina nje vele wena ke kodwa kuyobaba lapha kuyozoqhuma ipethu uyani kwena kuzoqhuma uzobuya hayi kuyofofa ngempela wena ngoba uyobabelwa ntombo uyobabelwa kwezoqhuma ipethu manje wena uzophatha kanjani ekugcineni usisi wakho njengoba ngitshena ukuthi angidize bhuti kuthi angidize ngisola amaphiko uyojabula sethi une-cancer yesibeletho through lento yenza kuyena ubufebe nobunhliziyo embi unenhliziyo embi lona akekho umuntu ongenza into ekanje sikade sikhuluma naye wena ngampela nto inkinga yakhe ikuphi ngaphela buvela ungamthandi bengingamthandi kodwa lento ebengiyifuna bengiyithola nami ngiyayithola nje nami kusisi wakho inkinga yakhe ikuphi ngaphela wena ufuna ithola wena mina ngiyithola ngiyekele mina wena mangabe sengiyithola nami ngizophinde ngikuphe ngithi nawe bongiphi nami ngikuphake
umthatheleni umthathela ukuthi ufuna ngiphiwe wena. Cha, ngizokupha nje nami ngithi nawe ubungiphi. Wena nje unomuntu wakho. Lento nje nginomuntu wami oright kodwa wena nalo asiyenze ngiyamdinga. ezinje kusenje ngalokho kwasekuqaleni. Ma-ke Wena uzolokhuza nami ngizokupha yabo mephiphile nami ngizokupha nami. Sisiphinki. Sisiphinki. Ngizokupha nje ngavese Ibless kowami. anganibonga lithandi. Bengingalithandi kodwa lento ebengiyifuna bengiyithola. Yini pho ongalikhululi lihambe? Ngeke ngikwazi likhulule, khohlwa liyeke. ngeke ngize ngikwazi wena uzoyiyeka indoda yami Ngeke uthandi ngiyeke, noma uyathanda usukhala nje, uzoyiyeka ngeke angisoze ke ngakhala Leya, khohlwa ngeke ntombi ngiyeke nhlobo. angisoze Leyami. ngakhala uzoyibuyisa nje indoda yami izobuya igijima Imali ngizoyibuyisa indoda yakho. Shuthi mina fanele ngenze njani sobona ke nokuthi izokuthola phi njengoba ubabelwa nje Shuthi fanele ngenze njani mina ngiyotshela i-straight sakho ukuthi wena une-bless. Shuthi fanele ngenze njani mina? angazi kuzoke Shuthi iyona i-solution mina ngizokubuyisela i-bless lakho mase ngihamba ngiyotshela i-straight sakho. Hayi, yenza okubonayo. Ukuthi umbona nje lo yenza okubonayo ke kushuthi kahle kahle lapho sesiyalwa mina nawe sokuyaliwa sokuyaliwa yini azobe ikuthatha seyokubeka ku-straight sami ukuthi wena nje vele awuthandi nje wena ngithi uthanda sona. Wena i-bless ngenzani? uhlanganaphi nokuthi angimthandi lona Wenzolenzani i-straight ngaphi leyo ne-bless lakho? okay Ngapha kusho nafanele uyeke i-straight uqhubeke ne-bless mina ngiyeke. lowo yilo nginika imali ibless le mali i-straight ngiyasithanda Hayi kusho ukuthi i-bless akusho ukuthi kodwa ngeke uzosithola nami ngeke nami ngiliyeke phela Kahle nami kahle hayi into kusho ukuthi elibanga solwa-ke imali yalo sisi mfana. sibanga imali sinosisi iyaphilisana bo bhuti imali yalo mfana. Hayi iyaphilisana kwanempilo yami ngiyayibona ukuthi isishintshile. and ngeke ngize ngimdedele Hey, angiyazi into enjena mina. Nihlala kanjani ke endlini nje nika nje? Endlini eyodwa. Kusho phela ngeyisabhekana bosokuphambanwa nje bosokuphambanwa vele ungekho tshena omunye ukuthi khona inkinga kanje ngoba nami angizange ngize ngimtshene ngasikhathi ngibamba efonini angizange ngize ngimtshene inkinga kanje Uzophatha kanjani ke mehamba yoku street sakhe asitshela ukuthi uyasichithela wena? hayi angaya yikho inkinga angaya makuthi akaya kusho ukuthi mina ukuzwana mina naye akusekho Hawu ngendaba yendoda Yes. nje sengabe sixabana abantu bandawonye ngendaba zendoda. yes Hawu kahle bo. uba uzobenzile wena konke lokho kuzobe kwenziwe wena uthatha istraight sami uthatha iblazzer lami uthatha istraight sami manje nazo yokhuluma ubathatha bonke uzofiwa Ngiyathatha ngisifuna i-straight sakhe asinalutho. uhlangana phi ke nazo awusiyeki ngani ngiqhubeke nento yami Waphela i-blesser kahle kahle la nemali. uhlangana phi ke nezinto zami lezi zinto ngiziqale ngedwa yini sokufanele ngiyiphethe nawe Oh okay manje kusho ukuthi mekuthiwa manje i-blesser liyabuya kuwena lizobuya ukuthi mengase lizobuya uzonezinamba kaba. okwami lokho Kwakho akona lokho. yes ngizozilungisela mina into yami ngempela kusho ukuthi Njengokuyiqala kwami. nami ngeke ngiliyeke. hayi sobona ke kushuthi ke wena Nami ngeke ngiliyeke angazi lapha futhi. kuzoba njani Manje sisinompilo kuzulapheke ngokuzwa kwami ukuthi ufawuyeke ibless. Ngeke ngiliyeke i-blesser ngenzela yonke into. Uncamela And ukuthi futhi ngenzela ngisho ngaphezulu kwakheke. uncamela ukuthi ubole ngaphansi Ngeke kunokuyeka umuntu ngibole nje wesilisa. ngizomthola nje umuntu ngizohamba nje ngiyofuna inyanga ezongilapha nje. ayiqalile fakile kwazi khipha Yo. Siswami, hayi kushuthi kusazofiwa kusazoliwa isaya kude le ndaba awuzwe siswakho phela. angisoze ilotho le angiphuce yona ilotho Ushishirisha nawe ilotho kanti wena inkinga yakho ikuphi mase ushishirisha nawe. angifuni ukwenza nawe Why ungafuni ukwenza nami? yini ngenzeleni nawe Indaba ungafuni ukwenza nami. wena unomona wena suka la Anginawo umona. hayi mina. suka Wena inkinga yakho okay wena ukube leli blesser ke lithathwe omunye umuntu alithathwanga ingabe yimina. ngcono ingabe ngikhulula inhliziyo ngoba Awungabe thatha umuntu uyajabula wangaphandle ukuthi hayi manje umuntu lithathwa umuntu wakithi wala endlini nawe usazokwazi ukuthola imali. Kanti wena inkinga hayi yakho. kushuthi wena ungibulalela imali Cha ngeke ngikubulale wena ingabujabulela lokho ukuthi le mali vele isazongena la ekhaya le mali ayiphumi ngaphandle. Isazoqhubeka ingene la ekhaya. ingena Okay kubani wena la manje le ekhaya mali mekuthiwa manje wena le kushuthi mali mengase ngiyangaphandle. ngiyotho hayi musa Cha wena le mali mase kuthiwa ngaphandle ngithi ngiyosathola lutho ningabe uyajabula ukuthi le mali le iza la ekhaya manje isazongena mangabe iblesser limphile lo nami usazongipha nje nami imali. awu yinje mntaka baba Cha ngiyona uyinja inja wena jabulala ukuthi wena imali isala endlini ayiphumanga yangaphandle. Yini wena inkinga yakho kwamanje wena le mali mangabe uthi iphumile right leta ngaphandle. ayishoyo i-right leta ayishoyo No siswami ayikho right. Ayikho right into ayishoyo. uzonika iqholo nje yaleta ayishoyo i-right And nokuthi athathe umuntu wakho akukho right. Kodwa mina engikuzalela ukuthi sibe nesolution. Angizile kuzojaja omunye ukuthi uright noma wrong na ukuthi uright ukuthi unamadoda awamani ngaki. Awengazele lokho.
into ebengiyizela ukuthi sibe nesolution ukuthi usisi wakho uyagula usisi wakho ingane yama wakho omncane or ingane yama wakho omdala. So isolution bengifuna mina ukuthi sibone singamsiza kanjani usisi wakho. Angahlukana nendoda yami ukuze asizakala. Ushaya phansi ngonyawo nawe uyanqaba ukuthi ngiyazi akwazi ukuhlukana nalo type. Hayi phela usazovuza lapha nayiphethu ziyalandela. Hayibo. Yes. Ngenxa yomfana. Ngenxa yendoda nje. Ngenxa yemali. Asingamusho. Nawe ngenxa yendoda simthanda. awufuna ukuyeka le ndoda. Hayibo lingiblessa kabi bo. Ayikho into engenayo manje. Wena uzofaka engabe uzoblessa kanjani ezulwini ngoba uyamasha wena. Ayikho nje into engenayo nje ngalo leli blessa leli. So ke sibone ke Ntombi. Manje bafowethu somisa kanjani? Ngathini solution izothini sisiwami? Wancanthi yonke into kuwena. Kuthiwa yeke iblessa ukuze uthole ukulapheka. Mawungayeke uyiblessa uthi uzophuma impethu ngaphansi. Hey angazi ngoba phela manje mekuthiwa phela manje shuthi phela manje leli blessa phela ngiyaliyeka phela shuthi singoqhubeka futhi ngisafarishe njengasekuqaleni. Kanti phela phela manje ngiyiright na. Engithi uye kushoti ngoba naku ubona imali yami, ubona imali endoda yami. Ngikuthathela indoda le mina kogalela. Ngayilethela wena ukuthi izoblessa wena. Eyami le ndoda ngaphuma la endlini ngihamba ngayoyilanda. Ibelong happy la. Mina engikuzele la. Angizele ukuthi wena udla indoda sisi wakho uyafeba nawe waye kushoti wakho kwenzakalani kwenza cha. Angizele lokho la mina. Engikuzele ngizele ukuthi wena uyagula ufuna ukuzosizakala entweni ekuphethe ngoba iyakudla. Yebo. So uthini wena kulento ekuphethe uthini kusisi wakho ngalento ekuphethe? Bengilokhuzela ukuthi ngisacela ukuthi ningikhulumele naye ukuthi ngiyacela ukuthi ayeke lento ayenzayo khona ngizokwazi ukuthi ngibe right. Sisi wami. Ngiyeke yiphihla phela. Ukuthi phela uhambe phela uye la wawuye khona ekuqaleni. Lokho ngiyokwenza mhla wayeke indoda yami. Inkinga ama ngiyimisele njengokuthi ngiyeke. Shuthi wena uyafa uyanuka impilo yakho yonke ipethu sizikhahlela ngeenyawo la emphasa. Ngoba ngeke ngize ngiyenze lotho. Indoda yami ungahlukanile nendoda yami. Kodwa nje sisiwami usungaze ungenza into ebuhlungu kanjena nje Yes, uthathe ilotho yami wena. Uthatha into engiphila ngayo wena. Ngoba ke phela manje ayikho ke into ezowenzeka kona bengayimisele shem ngokuyiyeka ngoba bengibona vele nami ukuthi iyangisiza ezintweni eziningi. Kodwa ke njengoba kunale pain engizwayo nje ngoba nasebusuku angilali. Shuthi ngempela isolution kuyikona ukuthi kufanele ngiyeke ngempela ukuze ngizoba right empilweni ngoba nje angilali inhlungu ebusuku. Hayi ngoba impela bandla kulala. Nje ngibhekile nje ngiyangilali nhlobo. Manje isikhindi esincane kodwa sisaqhokeka. Kunzima nje ukugqoka nje kunzima yonke into. Kwanje noma fanele ngigeze nje ngiyabikela. Kusifanele ngigeze nje ngiyabikelwa nje impela. Lento amadoda kade akasathathwa. Lento ikanjani ikanjani mhlambe? Yamaqhuqhuva nje la ngaphansi iyababa. Iyababa nje impela nje. Waya kodwa eclinic mhlambe. Ngaya eclinic banginikeza amaphilisi kodwa nje kuyayifanela ngahamba ngaya kumuntu wathi umuntu ngiyakwazi ukungisiza fanele ngisizwe lo muntu oyengenzile le nto. Kwakumnandi ubhizi nendoda yami utshabuza ukhalela phezulu. Ziyakhala ke manje khalela phezulu namanje. Mengase ngithi mina okay ungahlukana nendoda yami kodwa ngeke ngikusize uzothini? Ngoba lokho sengabu nenhliziyo embi phela ngoba phela ngeke ngibe nenhliziyo embi ngoba ngifana nawe ngenza lento oboyenza bese ngiliyekile nje iblessa lakho manje lesikhathi leso uthanayi naso iblessa lami ngasanginakile selinake wena bengenzani mina ngaleso sikhathi ngangazi ukuthi phela ngizogcina ubambile phela ngase ngithi ake ngike ngitokise ke noma inyanga ezimbili uhlukene neblessa lami ngeke ngize kusize mina uzothini. Awu phela ngabe ngenza lobuhlungu kade ungizisa yami phela ngivele namanje ngingalali ngisho ukulala ebusuku inhlungu. Manje wena sisiwami uzoprove kanjani ukuthi useliyekile iblessa lakho? Uzosho yena lo wamuntu uzobona vele ukuthi useliyekile mawukuthi useliyekile. Lo muntu omambayo. Yes. Uyini kahle kahle lo muntu omambayo umthakathi inyanga uyini umthandazi? Indiya elinyanga. Izwa nje ungihambela ngisho amandi. Awuyanga ngisho kumuntu. Wena ungithathele ilotho yami.
Manje sisiwami uplana ini? Plana ukuthi umyeke lo muntu. Thini inhlelo zakho? Ukuthi kona uzosizakala. noma kunzima phela ukuthi ngimyeke cause bengibona ngampela ukuthi kunzima nje ukuyeka hayi umuntu impilo omuntu yami kunzima ukuyeka umuntu omuntu Shuthi ngizomnyeka phela kuze impilo yami izobuyela esimeni sami njengasekuqaleni kuze naley'nhlungu enginazo nje ziphele ngoba nje uyabona-ke gazi lami uzomyeka lo muntu wami ube sowuthatha imithwalo yakho uphinda ku-ade usuke la ekhaya isekhaya lami phela la uphinde ku-ade le yini manje ngizobe sengiyiphindela le kuze ngibone ukuthi ngeke usalibuyela iblesa cha iblesa lakho phela wena iyodwa into mina into ezowenzeka wena iblesa lakho manje usuzolilokhuza ukuthi kahle kahle angisamthembi bhuti angisamthembi usuzonikeza Manje inamba mzala. yakho iblesa yakho nje la ekhaya Mana-ke mzala. Uyazi wena uma umkhipha lekhaya umnikeza amathuba ukuthi aqhubeke neblessa lakho. shuthi yena akakubonye nalokho Akuboni ukuthi lokho? ngizoqhubeka kahle Angani neblesa ngizomlapha lakho wena. ngizomlapha Ahambe. Abe Bese ehambile la. melana kulula ukuthi abuyele Mina mina Bese ngihambile, kono- ukuthi ngeke asakwazi ukuthi abuyele kwiblessa lakho ngoba nawe ukhona. Mase le uzokwazi ukubuyela kwiblessa lakho ngoba phela wena uvela awusekho. ukemphinde ngimshushuluze ngizakhe ushaye ngezakhe uzozwa ngoba ukuthi ngilokhuzile ngibuyele kulona inkinga leyo ngizoba Uyabona? nenkinga leyo Sithini isiphetho? hayi isiphethe kona kunzima ngempela ukuthi ngiliyeke iblesa lakhe kodwa isiphethe isona leso ukuthi ngiliyeke ngoba ngiyabona ukuthi impilo yami ayikho right and ney'nhlungu Manje sengikhathele manje uzomisa kanjani? Yaliyeka ibless uyahamba, yaliyeka ibless uyahlala. hayi ngizoliyeka phela iblesa lakhe mase ngiyaqhubeka ngiyahlala ekhaya Ah. yena-ke mase uyaqhubeka-ke neblesa lakhe wawuxosha ukuzothatha amadoda ami Ngeke uzushiya iblessa. Ngeke uzusho ukusiswa ukuthi ulishila ibless akulaphe. Mase kulaphile uqhubeke futhi wena nebless. ngeke ngikwenze leyo ngoba ushilo nje wathi lo muntu ongale uzobona ukuthi iblesa ngisathandana nani nanto shuthi phela manje okulandela kusho ukuthi uzovela ngibulale ngempela kwanamanje ungibulele ngiphila Shuthi iyakudla lento yazi Yebo. ukuthi namanje ungibulele ngiphila nje umdavazo nje. hayi bo stafada uzobe stafada Bafowethu balandeli wesibani imidi. Bafowethu ngicela ningawenzi amaphutha afana nalawo. Ngicanti kunezinye izinto ezisinikeza isifundo. Nginesho ukuthi khona into wenza into kanje. But bongaliboni lephutha elenzekalayo. Musu ukuthatha amanzi ehamba ngomgwaqo wena umbumsele uwafaka endlini kini. Ngoba azongena endlini kini mase niba nenkinga. Ningakwazi ukuwamela. Lento enziwo uphinki. Ayidluli nje uthatha amanzi ezihambele emgaqweni. Ehamba lapha kwi-V-drain uhamba umsela azozongena endlini. Ukuxhumanisa umngani wakho noma usisi wakho nendoda yakho linethi kwenzakala yini?